Sanibonani, sanibonani, sanibonani kulo lonke likaMthaniya enhla nasezansi, umuntu ekhaya onibingelelayo. Niyalwazi kudaba. Sesikhona ke manje kule ndima yokuthi ke ngizonithulela kukho konke enganginithembise khona. Kodwa ke ngingakanithuleli, awuthi nginibingelele kanje. Kwaphinda kwenzeka kuwe wena mathanda ukwenzela. Mina nguntambo kaGologo bomvu odliwa izinjinga zakubo kwamagubane. Zindi inkali ithi ngabankulu ingabusazekeka. Zaminyana intombi ekamereni engabuzokwenzenjani. Abamaziyo bathi hi uvalo, ngasho mina ngathi mthathe esigidi. Ha! Engabe wangifunani. Sekuyiso ke isikhathi, babukeli bonke, sokuthi ke niwuthole umsebenzi kaMntekhala. Ngicela ukunazisa ke lokhu ukuthi njoba benazi phambilini ukuthi leli gama likaMntekhala benilithola kanjani, belilithola lihamba ngakubili kushwi noMntekhala. Njenganamhlanje ngifuna ukunazisa ukuthi le album le engizonithulela yona sekukaMntekhala nje. UMntekhala nje straight eyedwa, iqembu. Ngikubeka kanjalo ukuthi sekuyiqembu manje noma ibrand umuntu ekhala nje eyimele eyedwa. So ke ngiyacela ke kubo bonke abathandi bomculo wesintu, kuwo wonke ama genres omculo, abathanda nje umculo wesintu, ngithi ke ngizonithulela ukuthi nayi album kaMntekhala. Inkosi impela ngizoke ngibone, mina ngizoke ngibone, oh mina ngizoke ngibone uthi yozalanto ihlasilazane yafumuka yonyakalo ihlasilazane yafumuka, ah yonyakalo inkosi impela ngizoke ngibone yonyakalo. Sebekhulumile laba, bangibeka ngabalabala, bathi umuntu ekhala akayazi ngobani lona. Sebekhulumile bonke abathandayo, ngibeka amabalabala, bathi umuntu ekhala akayazi ngobani bakithi baba. Mina igama lami engalithi ubaba nomama nguZwele Nduna. Ngokwamagubane sibongo. Ngidabuka phansi le eMsinga, esigodini saseMahlaba. Inkosi engiphethe uMajuzi. Ngasuka ke ekhaya ngisemncane nje, ngingemncane ke, sengiyibhungu nje, ngizofuna amatoho la eGoli. Mina ngiqale kwisicathamiya iHlanganani, iqembu esiqale kulo elakhona ngakithi eMahlaba, but kodwa ke belihlanganise nje abantu abaningi ngokuhlukahlukana kwabo. Qale lapho ke mina ukuba umculi kwisicathamiya saseMahlaba ekuthiwa iHlanganani. Namanje ke ngisekhona, bengadideki abantu uma bethiwa bengibona futhi isicathamiya, cha, iHlanganani le ngisuke ngikuyo. Isicathamiya ilokhu ikhona, isekhona endimeni, nami futhi ngisekhona kuyo, sisayiphusha nje ke, abantu bengadideki. Ingoma ke nazo zizotholakala kuwo wonke ama digital akhona, kuma platforms akhona la kuthengisa khona umculo. Azotholakala ke, ingoma izotholakala nje kuwo wonke ama digital stores akuthengisa khona umculo oqondile. Ngiyacela ke bafowethu nenze iqiniso, ningisupporte ngendlela eqondile ukuze nami ningibone ngiyaphambili, nami futhi ngihlala nginenzele okuhle. Ngingakayivaliki inkulumo, ngeke ke ngikhohlwe ukuthi njengoba sengichazelile ngami ngomuntu ekhala, kodwa ngeke ngikhohlwe abantu engisebenzisane nabo nabantu engisebenza nabo, ngeke ngibakhohlwe ngempela. Ngiphinde futhi nestudio engisebenze naso ngeke ngisikhohlwe ngoba bangenzelile iqiniso abafowethu. Istudio lapha eMabhuzeni, lapha eMabhuzeni, umuntu engisebenze naye uMandla wakwaHlongwane phansi le Bigville. Yena-ke umfana obengichofela lapha uma nami ngimemeza ngale. Ehhe. Ayi sisebenze kahle kakhulu futhi ngiyabonga inhlonipho yakhe nanokubekezela kwakhe ukuthi konke engikwenzayo sikubonisane sikubambisane ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge uMajimiza umfowandlovu. UMajimiza ke ulapha na ke yena ku mastering makuthiwa mix and mastering kusuke sekuthinta yena ke kodwa ebemlekelela naye umfoka Hlongwane eseduze kwakhe kodwa nje kusuke sekuthinta ke lapho umfowandlovu lapho uMajimiza lapha na kwi mastering. Ngibonge kakhulu bafowethu angazi ngabonga ngithini bafowethu emabhozeni ngiyabonga nje indlela eningisebenzise ngayo ngiyabonga ngiyabonga engathi uNkulunkulu engahlala enani nje sisebenzisana kahle kanje ngiyabonga. Ngiphinde futhi ngingakhohlwa ke ukubonga insizwa ke manje ekuyizona ezenze lo msindo lwenu uzwayo umnandi kangaka. Ngeke ngingayibongi ngoba nami ngicula kahle nje noma ngingazi noma ngicula kahle kodwa ngithi ngicula kahle mina ngitshela lokho angazi ke nini. Ngicula kahle nje ingoba lezi insizwa nazo zingishayele kahle. Ngeke ngikhohlwe bafethu, ngeke ngikhohlwe kakhulu. Ngizoqala lapha na kumfoka Sithole okuyena ongibambele lead guitar. Umfoka Sithole lapha bathi ushebeleza. Ngicabanga ukuthi bayamazi abaningi ngoba naye ukhona la kwi-industry yakumaskandi naye unawo iqembu lakhe. Ushebeleza nje ushebeleza vele. WakwaSithole ke khona la le ngakithi eMsinga endaweni yaseGxoshaneni la ekhona. So ke ngibonga kakhulu ke kumfo kaSithole sisebenze kamnandi kakhulu naye wangenzela iqiniso kukho konke ebengikufuna kuye wangenzela ngiyabonga. Ngiphinde ngize kumfo kaNxumalo umthwentombi. Ayi Nkosi yami isandla sedlula ikhanda mfo kaNxumalo. Sisebenze kamnandi. Ngiyabonga nomsebenzi eniwenzile nje ukuthi ningidlalele kamnandi kanje ngiyabonga mfo kaNxumalo. Womunye wabantu engisebenze nabo odlala ke enkosini bayamazi abaningi. Ngiphinde ngize kumfo kaNgcobo uphathaphatha wakwaNgcobo bayamazi ke vele abaningi bathi usiketekete. So ke ngiyabonga kakhulu umfo kaNgcobo uyena obengidlalela i-keyboard ukuze nizwe umsebenzi omnandi kanje ngithi ngiyabonga isandla sedlula ikhanda mfo kaNgcobo. Sibambisane njalo nje ngiyabonga. Bese ke ngiza endodeni enkulu lapha na ke engithemba ukuthi bayayazi uma kuthiwa hlikihla Dukzini. Umfo kaNtshingila. Cha ngiyabonga kakhulu mfo kaNtshingila indoda ke leyo ngicabanga ukuthi abaningi bayayazi futhi bayazi ukuthi njengomuntu ekhala akakaze asebenze nomunye umuntu ingabi bikho leyo ndoda eduze kwakhe la isebenze khona ibiba khona leyo ndoda eduze kwakhe kusukela kushini umuntu ekhala kuze kube umuntu ekhala umaqatha uDokuzini kuze kuzofika manje. So ke indoda engathi ifana nendoda engisebenza nayo ngempela eduze kwami ehlezi ikhona ngoba indoda engakaze ngisebenze nomunye umuntu ngilongaqala ukucula umaskandi lo ngasebenza noDokuzini. So ke ngithi ngibonga kakhulu kumfo kaNtshingila siyibambe nje njalo njengoba siyibambile ngiyabonga. Ngiyanicela ke sizwe sonke sikaMthaniya ukuthi niyimukele le album entsha kaMntekhala. Isihloko sale album kwesithi Inkunzi Emavave. Ngiyokhuluma ke ngelinye ilanga kodwa ngiyacabanga ukuthi njengoba nibona ningathi mhlambe ngoba nihleli nezindondo bese nithi hawu ivele nje le album isineyindondo engaka cha ukukhombisa nje ukuthi njengoba ngithi nginkunzi emavave kade zingithibela ibaya ngebaya usho ukuthi kade ngigudle kade ngishaya abafana ngishaya insizwa mina ufakazi ke nampo napho phambi kwami ufakazi ukuthi kade ngishaya abafana ngishaya insizwa so ke ingakho ngithi nginkunzi emavava cha akukho kubi ingane zakwethu yilokho nje ngithi mukelani album kaMntekhala njengoba nibona ke la screenini njengoba nje le date eniyibona la escreenini sekuyiyona ke enizothola ngayo i-album kaMntekhala entsha ekufanele nikulindeleke uMntekhala ke eyi ngathini ubhala ngayo yonke into ekhona emhlabeni ubhala ngokuhle abhale ngokubi aqwashise aphinde akululeke uyayibona so ngisho ukuthi ey'ngomeni zami njengoba ziyi-11 shuthi uma ziyi-11 ngikhuluma ngo-11 wengoma i-album yami iney'ngoma eziwu-11 kule album uzowuthola ingoma yezinsizwa nje makuthiwa zihlangene endlini ishaya ushameni njengayo le inkunzi emavave ungenza okuthandayo uma uyinsizwa ngiphinde ngize. Ingoma zothando bakwethu, ngoba phela uthando into ebalulekile, into esiphila ngayo. Nginazo-ke ingoma zothando impela nginazo. Angazi noma kwenziwa ukuthi ngumuntu onothando ingoma, kodwa nginazo impela zothando. Siyabashadisa abantu abafuna ukushada nje, kumnandi, yabona. Ngiphinde ngize engomeni zabantu abakhonzayo. Ey, kunengoma engiyenze la egospel engiyenze nentokazi laphana esebenza lapho okhozini, abathi uphindi P uMaphewa, Phindile wakwaPhewa. Ey, angazi ngithini, kodwa ke hayi, angeke ngisho lutho, abalaleli bazoyizwela. Phela mina nginkunzi amabhabe, angisabi muntu. Kudala bethi belizibaya ngezibaya. Phela mina nginkunzi amabhabe, angisabi. Akade bethi belizibaya ngezibaya. Phela mina nginkunzi amabhabe, angisabi muntu. Kudala bethi belizibaya ngezibaya. Noma ungafika ekuseni, ufike emini, ufike ntambama, uzongithola ngikulindile. Noma ungafika ekuseni, ufike emini, ufike ntambama, uzongithola ngiready. Noma ungafika ekuseni, ufike emini, ufike ntambama, uzongithola ngikulindile. Phela mina nginkunzi amabhabe, angisabi muntu. Akade bethi belizibaya ngezibaya. Usenhliziyweni yami uwe, uwe wedwa, themba lami, usenhliziyweni yami uwe, uwe wedwa, themba lami, usenhliziyweni yami. Awukhetha wabaningi, awukhetha intombi delele. Hey, athi sofa silahlane. Akukhetha wabaningi, akukhetha weziningi izintombi. Hey, athi sofa silahlane. Uwe, uwe wedwa, themba lami, usenhliziyweni yami. Khethile, khethile, thathile, thathile, themba.